Zama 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 Zulu. Sanibona bafundi, Injani, sorry, just smack the mic. Namhlanje sizofunda indaba easy reader ngesiZulu ibizwa Ikati, Inja, novemvane. Nazo-ke sesibona Ikati nje ileli, Inja ile, uvemvane lolo. Kunezimvemvane eziningi uvemvane olulodwa, izimvemvane ezimbili, ezintathu, ezine, nazo-ke Ikati, Inja, nomvemvane. Asambe-ke. Leli Ikati ngukiti. Le Inja ngubhobhi. Ikati nenja zilunguza efasteleni. Ikati nenja zibona uvemvane. Manje zifuna ukubamba uvemvane. Ikati nenja zilandela uvemvane ngezinyawo. Uvemvane luyashesha kakhulu, kanti Ikati nenja zihamba kancane kakhulu. Ikati nenja sezilandela uvemvane ngamabhayisikili manje. Uvemvane lunejubane kakhulu, kanti Ikati nenja zihamba kancane kakhulu. Hey, seziyashintsha manje izilwane. Sezilandela uvemvane ngemoto. Naziya zilandela uvemvane. Hawu, uyothi wabonani ngovemvane? Lutho. Lushesha ngempela kunakuqala. Ikati nenja zihamba kancane, zinwabuzela kakhulu. Hey, manje sezinesu lezi zilwane, sezilandela uvemvane ngeskepe. Ngani? Ngeskepe. Naziya zigijimela uvemvane. Uvemvane luyashesha. Uvemvane lune speed ukwedlula, kanti Ikati nenja zihamba kancane, ziyanwabuzela, nwabuzela ukwedlula. Manje Ikati nenja sezilandela uvemvane
ngendiza hayibo naziya zindiza emva kovemvane zindiza emva kovemvane uvemvane hawu luyashesha uvemvane lushesha ukwedlula bonke kanti ikati nenja ziyanwabuzela zisanwabuzela ukwedlula kimilili ziyama ikati nenja ziyama zihlala phansi zihlala ngaphansi kwesihlahla zihlala ngaphansi kwesihlahla esikhulu hawu khona lapho sibona uvemvane olulodwa sihlahleni zibona izimvemvane ezimbili esihlahleni zibona izimvemvane ezintathu esihlahleni hawu khona manjalo maye ifu lezimvemvane zase zabamba uvemvane olulodwa usale kahle kiti usale kahle Bobby ni sale kahle zimvemvane Nazoge bafundi, hope you enjoyed the read-through. Just listen very lightly. If you don't understand everything, that's okay. Watch again. Whatever you don't understand, it's not important. We'll get there one day. If you would like some more in-depth material, please have a look at our Patreon page. I'll have a more in-depth video about this story right now and a podcast episode. So please come check us out. Ngiyabonga kakhulu. Salani kahle. Bye. Zama, zama, zama.